Sawubona ma. Yebo. Kunjani? Siyaphila. Siyaphila ubani uma igama? Kuthembi wakha uSibongo. Emlazi. Emlazi kaEsh. Ka-Ish. Nawe uzokhala ngenkinga efanayo? Ngizokhala ngendlu yami lehlala inja. Oh. Ihlala ikhonkotha inja ngidlula ngihluphekile mina inja yakhonkotha endlini yami. Inja. Inja. Uspoti. Qobola inja. Ihlele endlini. Ihlele endlini. Kodwa manje ngidehla ngenyuka eminyanga ngisebenzi ngiyahluphekela. Ube nje ngiyarenta. Muthi kuhleli inja ihlala nomuntu inje noma mhlambe? Ihlala inja kufuthi kakufuya inja endlini yami straight. Iphakelo bani? Angiyazi iphakelo ba ifuyiwe ikhonkotha endlini. Ngizwe ngidlula ngizwa nje ngizwa ikhonkotha endlini. Inja. Ngingazi ukuthi indli izihlala nje yini ngixake kanje ube nje mina angisebenzi anginalutho namanje ngihamba ngicela komakhelwane ngicela into engizoyidla esiswini nengane yami ngoba indle umasipala wanginika indlo ngagcineni ngaphucwa yona nezingubo zami yonke into ngashiya kulondlo yonke into kweyami ngayishiya lapho ngoba ngingazi ukuthi mengithi ngiyazithatha ngizothatha ngibhekephi ashiya yonke into mina aphuma ngento engangigqokile kuphela nengane aphuma into esiyigqokile kuphela ngingazi ukuthi bengiphuma ngizoyithatha ngithi ngiyosaphi ngizoyisa kumphumuzi ngoba abanye babe nawo amandla ukuthi bakwazi ukuyoqasha mina ngangenamandla ukuthi ngiyoqasha ngoba ngangenayo imali kwakuhlungu lokho sekuzwama ukuthi ukukhishwa nabantu abahlupheka abasosizini njengawe. Manje mina ngisebenzi xakekele nje futhi kwangempela ngixakekile ngalendlela akekho umuntu ongangadla kaEsh lapha kaEsh mina ngixakekele ngiyazihluphekela iphinde lendlu futhi izohlala iswenje inja ihlala ikhala lapha endlini yami engidlula kaEsh. Awazi ukuthi ubani lo wathatha yona indlu yakho nxa mhlawumbe uthi khulumisana naye? Umuntu wathatha indlu yami umuntu wangiphuca indlu yami 1040. Inamba yendlu leyo noma igama lomuntu noma igama lomuntu umuntu wangiphuca mina indlu yami wayithatha kumina u1040 wayithatha indlu yami straight wathi angiphume kuyona ngaphuma endlini yami. Iphepha lelo bunini bendlu iphepha leli enganikwa abantu bamasipala bathi angizo indlu yami banginika yona ngokuphelele kuyohlala kuyiyami. Singakhishwa ke bangifaka ngalosikhathi bafika abantu bazongikhipha. Njengamanje uqhubeke ephi ma? Ngiqashile ngihleli nje emzini nomuntu kumanje mina ngitshene mfethu anginani ukuthi kwasesiswini ukutshena mhla ngihamba ngicela noma ngihamba ngifuna amatoho ukuthi ngikwazi ukuphila ngiyenze lo washing ngibuye ngisendlini ngize lapho noma stand ungibhekile imali yakhe uyayidinga phila impilo ehlungu akukho la ngingashona khona. Okay, officer sikusize ngakho ma la kathuleleni kuphi? Mina nje ukuthi nje bangibuyisele indlu yami. Umbhamuza ngicela ngibuyisele abangibuyise indlu yami. Phela ayikho into engiyifunayo ngifuna indlu yami mina. Ngikwazi ukuhlala ngokuthula. Mhlambe lokuxaye ngixaye mhlambe ngadamba mase ngikwazi nginendlu. Ukuhlungu ukuthi ngiqashile. Bekuhlungu ukuqasha ngcono ngihlupheka nje ngendlini yami. Ngidlo lophuthuke ngendlini yami. Ngikwazi ukuthi engikuphantayo ngiyazi ngiphantela ukuthi ngiyagovuza uphuthu lami ngithenga impuphu ngidle. Yebo. No, siyabonga ama sizozama uku-engage umkhandlu. Na bafethu ubhamza sozama ukumthola naye sizo na ukuphefumula kwebsite la website le story ukuthi bathini bona ngale story esikanje. Ayike nje into esifuna izindlu qha zethu siyadinga ngoba impela siyahluphekile thina ngempela lezi eminyango. Kumanje nje mina ngifuna ukukhuluma amanga. Kungilenya anginayo imali ukukhokhela umastand kumanje umastand befuna imali yakhe. Izolo nje bengihlukana
nemali yama-stand. Anginalutho endlini, akho kudla endlini. Kodwa ufuna ngikhiphe imali yama-stand. Ufuna ngikhiphe imali yama-stand. Ama-room ayabiza emlazi. Sihamba ko-R100. 8,000 ini. Anginayo indlu. Angikukho nokuthi uma-stand ngithi ayikho. Ngenilanga ngimbaleka uma-stand ngidake. Mengakahlangani, ngimdakele. Izihlangane ngibona sengiqhamuka. Ngithi nayi ama-stand imali yakhe seyihlangene. Ngenilanga ngisho. Ngelinda ngikusaba ukusho kuma-stand ukuthi imali yakhe ayikahlangani. Uyasa la stand isimo obhekene naso. Hayi ama-stand ya-understand isimo esibhekene ngoba wangihlala phansi nami wathi uyongitshela mekhona inkinga onayo. Washo kumina wathi uma ukhona imali uma ukhona inkinga onayo uyongitshela ngoba ngeke ngisizwe nayilona iqolo lenganike ngeke ngihlanganiseke ngibe ngicoshe ngihambe ngiyosemzimzini yabantu ngiwasha amawashi ngibe ngiwathola ngikuthathe lo 500 wengane kufake la ngimnike uma-stand. Manje uyabona manje nayo imali yengane esenze izidingo zayo ukuthi ingane ithole izidingo zayo sefuneka ipintshe ngala manje kwi-rent ukuze ithole i-shelter ingane. Hayi eyami ingane seyiphiwa yibantu ima-inform iyambulelwa sonke isikhathi imbulelwa umuntu nje ingane meyizophuma esikoleni uma umuntu ingane aseyiqeda esikoleni uphosa la kumina. Njalo ingane yami iphosela impahla ezibuleliwe kodwa ithi iyahola. Iyami ingane ayikutholi ukujabula izithi ingane zithi zohola grant yona yazi ithi iyarenka ngoba ngayitshena cash ngathi mntanami uyarenta ukuthi sihlale eminyaka. Inamba yakho ocingo yazi ngekhanda ma? Angiyazi ngekhanda. Uyazi ngekhanda? Ngiyazi. Okay. Bengizosho mhlawumbe ukuthi isho la ngoba makhona mhlawumbe abangalalela ukuthi wena bangafisa mhlawumbe ukulekelela esimeni sakho bebezokwazi mhlawumbe ukuthi bakufonele directly. Ngingayizama la ngaphandle ngoba ikhona icingo lona. Kulungile sizobuya kuyona ma. Sizoyibhala phansi. Siyabonga.